wenze inhlizweni zethu singakuhloniphi kodwa sikwesaba. Amen. Ngoba ukuhlonipha kwenza ukuthi mhlawumbe kube nezwe elithile ogcina usulibeka kulowo muntu ngoba uyamhlonipha uyakwazi ukusondela kuyena, kodwa uma usiphe ukwesaba Nkosi akukho la sizophazamisa khona. Ngoba singakusondela eduze kwakho unomusa Nkosi, uyasibiza siyasondela, kodwa sicela singadideki sibone inyama ukufana uNguthixo uyazuza. Namhla abantu bamaNkosi sikulezi intaba okwathi masifika sizwa umlando umusho umuntu othi mayefika entweni bese efuna umlando wayo, ngoba akulula ukuthi anyakaze, kodwa mayefike wathatha udumo kubalula kakhulu ukuthi makufika umoya aphephuka abhekele kuphinde kusuka omunye aphephuka abhekele, ngoba impanda kazazi umlando akawazi. Sithe masifika salalela ukuthi le ndoda yomemo yasuka kulezi intaba uyimemeza Nkosi eyathela izulu yayisize emhlabeni ngokuthanda thina esinwele zimfishane. Sicela Nkosi ukuthi maye inwele zethu zimfishane kodwa umqondo wethu ungabe mfishane kuwe. Wetha Nkosi uwedwa okuditha abantu ukuthi uthoma ufike emhlabeni wafika njengabo bonke abantu basebazi ukuthi nawe umuntu kanti awuyena umuntu. Ma ulalela noma ufunda umlando wale ndoda yomemo isuka lapha kuleli izwe eyifuna uThixo efihlile wazalifihla kulezi intaba wasekusha isikhathi lapho uNkulunkulu athi khona sengifuna uba manje usebenze njengoba kushiwo nasencwadini eyiBhayibheli elithi ukhona ngimfihlile enyakatho kodwa udumo lwakhe lozwakala empumalanga. Nempela le ndoda yomemo yahamba abantwana beNkosi isuka kulezi intaba. Ngangiye ngithi mangilalela khona incwadi engafike ngakephi kuyifunda lapha enomlando lapho ubaba mkhulu uBhombela lo esinayo manje namhlanje. Esuka la hayi ngithi babesho ababa nenhlanhla ukumbona uBhombela bethi babona indaba enkulu khona abanye esabafikayo ababehamba noBhombela bese babona indaba enkulu bese sisangana nje thina ukuthi kwaze kanti ayidlala. Kodwa namhlanje ngeke bese sikhoshela ngoba sesibonile mabonkosi. Sahamba naye. Mayisuka le ndoda yomemo ayisukanga kamnandi ikhonza sezulwini. Wasuka kabuhlungu. Kanjalo babasila nje thina silapha mhlamba abanye bethu ngeyidumbu kodwa inhliziyo zethu zisemndenini yethu. Okuphambili kakhulu indeni nezinto ezamagugu ezinhlizweni zethu kodwa yona yadela konke kokulezi intaba. Iphuma le ndoda ingazi lutho ukuthi kukhona into ekuthiwa ukuthandaza kodwa uNkulunkulu eseyifunile waseyifundisa ngoba kumuntu nomuntu kukhona into ebayisondo kuye emtshelayo ukuthi manje yenze njani. Silapha nje sonke sinabantwana mabenkosi.
labantwana uNkulunkulu asinika bona mzokwane siphume emanzini sibhajadiswa okuyibona masigadileyo baqaphela lo mntwana angasuki kuwe qaphela lo mntwana angasuki kuwe ngoba mase esukile kuwe uzakufa bathi senjalo inkosi inyanga edlule isesifuni sesibili ithi yathi izophuma iza ethempelini wase kunokho umuntu mayene ukholo umuntu wasethi akangene mayengena kanti sibanibani kwenze njani sibanibani hayi baba angiyona sibanibani kodwa ngilo umntwana wamthaka usibanibani ngizosho baba ukuthi sengifile indlala baba mina ukudla ngidlayo akuyikho lokho angifunza khona isibanibani ungifunza ukudla ongayikhona ngizothi inkosi ngicela ngifuse kusibanibani ungifaka komunye mhlambe ozangisuthisa ngoba ngiyalamba kusibanibani kanti udlani lo mntwana siyazidinga ezobunga athina babiziweyo kakhulu ngoba muthi umlando lensizwa yasezulwini yomema wemadoda similindo insizwa yomema yasezulwini sifuneni yona yodwa sikushiye kwasezulwini ngoba silapha nje siyofuna indlela yokulandela yena asikufuni okunye ithe insizwa imukele kule ndawo ithi akucabange ufune usicabange sewulele lapha ya ukuthi ulele lapha njena konje umphefumulo sengihlukene nenyama ngoba inyama yona ubekade uyenzile insurance yayo ubhadala inyanga nenyanga insurance yomphefumulo imuphi yilo sikwa mangabe ungazale inyama ihambe ngalendlela kodwa manje mase ihlukana inyama nomphefumulo uyadinga umphefumulo uyibona indawo noma indlela odinga uhambe ngayo kodwa ngeke uhambe ngayo ngoba inyama ayikhombisanga le ndlela ukuthi umphefumulo ufuna ukuhamba ngale ndlela sizocaba indlela sengathi singalunga ngoba umnikazi lo hambo wahlupheka ehluphekela mina nawe elale awucabanga mawusuka la uyempumala uyeThekwini lezindawo kuthiwa wafikela kuze eThekwini emsizini lapha siyazazi uhamba ngemoto ama-hour awuhambi ngicabanga ngaleso sikhathi wayehamba kanjani indaba enkulu ngale ndoda yomemo zihlobo ezinhle akukho la ufika khona kuthiwa inyathelanga umbuzo uthi kunezindawo zonke wahamba kanjani wahamba ngani ngoba wena uhamba ngemoto uzikhathala kwelinye ilanga kuthiwa yathi hamba isuka kulelizi isishiya abazali bayo yashiya umngane angazi noma ngabalula ngikuyo yashiya umngane lathi izokufuna eMpumalanga isendleleni inethwa izimvula ihambe ibamba amatoho emabhunini ivule ihambe mayifika lapha emabhunini beyibamba isitoho ngoba ngaleso sikhathi ayikho into eyaziwa kwakwaziwa ukulima ayikho into eyaziwa ngoba kwethu maNazaretha sithunjiwe unyazi lizosikhipha ekuthunjweni amen
asivume singanqabi asivume angisho ngoba mhlambe anginayo inketho kodwa ngifuna ukuthi ile mali esidukisa endleleni kaNkulunkulu esidukisa nasemthethweni wemvelo yethu kwangiyona yethu thina sani kumcebo wezinto ezithu umhlabathi nemfuyo ngibona sijahupha lapho nje umuntu azafikele enhliziyweni ayithanda noma seyikhona-ke idinge ungayithandi ngoba uma usuyithanda uzokwenza izinto eziningi eziphambanayo nomthetho ezizoyiphambana nempilo yakho uqobo ngoba uthanda imali iyini yona impande yani yaso angisho ngoba ngingenayo kodwa ngisho ngoba isikhathi esingiyona esidukisayo amen bathema befika bezizwa befika basiphuca lezi zinto ezimbili kuqala sase silamba ekulambeni kwethu savuma yonke into uthema safika uphungelihle wayesethi ekupheleni komthandazo thabathi igeju lime uzophila ngakho akakhulumanga ngokunye sengathi bakhuluma ngendaba yokulima namhlanje ukhuluma ngokwelusa namhlanje ukhuluma ngenhlamba kithi thina abantu ubani osangenza leyo nto kodwa umnikazi walolu hambo washiyalela izwe elima akithi kunamasimo asasiwakhunjiswa lapha insizwa kohlabalala esasikade izosikhombisa lapha sihamba nonyazi wayelima ekhuluma nenkomo kwangathi ukhuluma nomuntu unophawu lokuthi ephila nabantu kodwa akayena owasemhlabeni owasezulwini esendleleni ebheke eMpumalanga uma ekelinye lamaplazi omlungu eselima nakhona esethi kwafundisa inkomo ngendlela yakhe asezulu inganekwane lena uma uyixoxa umuntu athi hayi inganekwane into engenzeki angani nakuJesu kwenzeka uma wazi umlando kaJesu yazi kahle ukuthi wazi umlando kaShembe amen mawazi umlando kaJesu yazi ukuthi wazi umlando kaShembe ngoba kuJesu kwafika izwi entombazaneni eUmaria lathi phela uzakhulelwa uzala umntwana omqambi igama ukuthi uJesu nakuShembe kwafika izwi entombini kaHadebe yathi phela uzakhulelwa wena ntombi siphathe kahle ngoba isini sakho kukhona isikhonzi sikaNkulunkulu kwaba njalo mabongozi yathi mayilapha lensizwa yasezulwini likhumi izwi lithi ngikufuna impumula ngayila isendleleni ihamba yayisehlela ngiyazi leyo ndaba makwehla kuyo yayisiba ngosifazi lapho emlezweni mayibongozi lithi izwi lokho kwenza kwakuwumsebenzi kaNkulunkulu mayibongozi beka ngoba bathi sebenza lokho abantu basemhlabeni befuna inyanga befuna yonke into ukuthi elahle kwathi seyifikile inyanga kuye wathi mntanami ngiyabonga ukuthi ufike uyathanda impela ukungiphilisa kodwa angeke wena ungiphilise uNkulunkulu uzongiphilisa wamkhokhela inkomo yakhe kodwa engamenzanga lutho ngoba kwakufuna mina nawe mayibongozi ake sicabanga leyo ndaba ehamba uShembe ngamula leyo ndaba wathi mase ifika esehlane engazi ukuthi uzokwenza njani eyedwa kanti leyo nto ayimefela kwakuthathwa ngaleso sikhathi izicubu zakhe kukhandwa abagcotshwa basezulwini
masiliva izwi. Kukhandwa obani? Abagcotshwa. Sokwezidla sisibabele enkulu. Amen. Ake sicaba ngalezizwi kulensizwe ihlupheka. Ithunyelwe izwi. Kwakukulenshu. Ngithi ilanga ezansi. Lapho khona insizwa isingelwe izwi lokushumayela ibhilibheshu. Izwi kaNkulunkulu esingena lapha esontweni mangaphosisa ukuthela seweseni. Yesisonto khona kuthenge elinye ilanga ngobe nomoya kaNkulunkulu wayesathi umfundisi ngelanga inkonzo sokwe siphathelwe yilo mfana kwaShanda nobe Nkosi. Ngiyacabanga ngamehlo engqondo, ngiyabuka nje ngamehlo engqondo, ngiyamcabanga ngena lapha ngimazi kodwa ngiyamcabanga ngamehlo engqondo ngena lapha kuleyo ndlu efika amakholo ehlabelela ebhilibheshu. Kodwa uthi umlando lezwi kwathi maqala nje ethi yahlabelela ingoma yakhona kwenzeka imanga kwaqhabuka khona lokubefundisa. Laqala lapha indaba. Bahlanza bonke abantu emva kokuhlanza baphila abantu. Kanti bakholwa nje beyesontweni bayakhula. Bayesontweni kanti bayakhula. Kuthiwa abantu basebethi hayi sesithanda manje inkonzo siloku siphathele lo mfana kwaShembe ohlala esikala lebheshi yasuka isilwane kumfundisi. Hayi ngoba sikhona isilwane. Hayi mana zethu. Awasuka isilwane enhlizweni zethu. Amen. NgokuShembe akahlali enhlizweni yesilwane. Akahlali enhlizweni egwavumayo. Lapho omkhona yima ubumiso unyasi. Amen. Lento ayikhaya wayihlobo ezinhle njengoba ngikhuluma nalensizwa yomemo. Ayizange imema, ayizange ifune, yayehlela. Yayingaqondi ngisana namuntu akekho ayisiza. Sinjenjena simhlopha sinjena akekho ayisiza ukuthi asenze nje kodwa yayedwa iyodwa. Wena ufuna umbono othi ngcono uma ngabe ngiyagcotshwa lo ungalunga kenze ukuthi uwazi kanjani lokho? Uwazi kanjani lokho? Awufunde incwadi yamaHebheru 12. Sefuna indlela Usethula ngilakala. Ngakho lokhu thina sihaqulo
Isixuku esingaka sofakazi. Ngakho lokhu maNazaretha okudinga basikwazi sihaqiwe isixuku esingaka esingofakazi balezinto noma balento esiyona namhlanje mabongozi. Asilahle konke okusindayo. Ithele ncwadi masilahleni konke okusindayo sikathiwe maNazaretha. Ithi inyanga izolo ithi ngwabekile amaphoyisa. Ithi ngwabekile amaphoyisa ngaqalaza ngisethempelini khona. Ubaba uthuba yamaphoyisa kuphi? Ngaqalaza wathi amaphoyisa ngwabekile yilabo abantu abangayembethe ingubo emhlophe. Ngoba ubona bazikahle mawusudwanguza usubhadazela bese bethi hayi kodwa iNazaretha alihambi nje. Kusabona uzumbheka ukuthi hawu lo muntu uhlangana laphi konje noNazaretha kodwa awumazi akazumbona athi kodwa iNazaretha alihambi nje. Wezana Kakhulu ukona okusithiyayo. Kakhulu ukona okusithiyayo. Siqinise sigijime ibanga esilibekelweyo. Masiqinise amaNazaretha kodwa sigijime ibanga elinjani? Esibekele. Simbheke uJesu umqalisi nomfezi wakho wokukholwa kwethu. Bese sibheka unyazo oliphambi kwethu okuyilona lokuqala nolungolokugcina mabenkosi. Ngokuthokoza akubekelweyo wathwala isiphambano enganaki ihlazo laso. Yabo. Amen. Asiqinise bafowethu lokhu khona. Kodwa siqinise bese sigijima ibanga. Asilibekelwayo. Kukhona intendo engiyangibuke maNazaretha. Athi uNkulunkulu mamphe isibusiso sokuthi uzawusebenza ezinto ethile kaShembe enhle. Mhlawumbe uShembe umnika le sibusiso nje ngoba ufuna ukuthi ezonweni zakhe ngomhlaba kuphela bese ngazibali lezi zono ngenxa lesibusiso omnikeza sona. Bese siyasuka thina sithi hawu izinto enkulu kangaka akagcotshwe. Namkhipha lo muntu ezonweni. Sankhipha lo muntu ezonweni. Awazi ukuthi lento ayinika kuthiwa akayenze. Naye mayenza leyo nto akayenze kahle. Ngokusithoba. Nangothando. Azohlisa. Ngoba ave kukuhle ngisuhamba phakathi kwamaNazaretha. Noma kubantu abangayona amaNazaretha. Uvakala olimi lwakho ukuthi wena umuntu kaShembe. Sisendabeni enkulu hlobo zethu. Indaba engifisa ukuba sikhumbule eyale ndoda yomene lenkosi. Engifisa sikhumbule noma ngabe sicabangani noma ngabe sifisani noma ngabe sibonani kodwa kusalakho sikhumbule indaba yale ndoda yomeme ukuthi yahlupheka ihluphekela mina nawe okwathi mase kuthiwa ayishiya umndeni wakhe ngafuni. Wasebuza wathi Nkosi uma ngihamba ngishiya abantwana bonke enginabo lapha ngiuthi ngiye lapho engiyakhona ngizobenza njani abantwana. Wayesethi wasezulwini ekhuluma naye ekusithekeni sekhona maNazaretha. Hayi ekuhlanganeni ngezindlela. Ekhuluma naye ekusithekeni. Wathi wasemthatha umnika isithongwana. Wathi uShembe njengoba ukhalela laba bantu othi abantwana bakho labo babonayo phambi kwakho ngikuthumela phambi kwabantu abaningi ngabo abangaphezu kwalabo bakhalelayo. Wamkhombisa isikhumba sembuzi. Wathi akubele umoya ukuthi kungakanani. Wathi Nkosi ngihluleka ukubala. Wathi abantu engikuthumela kubona bangako-ke.
wathi bala sihlabathi esingaka emhlukanisela lolu uthando ethulile Bathi abahle kufika usizi mangibuya ngomqondo ngicabanga ukuthi konje senzani esontweni. Wahlupheka kanjani umuntu esihamba naye? Wayishiyeka ingane ngoba semkhombisile uNkulunkulu ukuthi labantu abamthumela kubona bangakanani. Wathi bashiya singakanani manje? Isabathi izolwa. Ikhona izulu esithi maNazaretha. Injobo enhle ithungela bandla. Sithini leso sizulu? Injobo enhle ithungela phi? Ngeke uyenze into enhle uwedwa. Kodwa uyenza nobani? Iba inhle uma uyibonisana nobani? Nabantu. Isiphinde sijike izulu. Sithi iningi liyabona ibende. Sijulile izulu. Siphinde sijike sithi iningi liyabona ibende. Uyasimema uNkulunkulu bantwana benkosi. Usimemile, usabamema nabanye. Umbuzo wami uthi konje uma besifika bazosifika sabambe khona yini esikhonjisiweyo. Noma sesiyagala wena. Siyaphuthuma. Umbuzo uthi siphuthuma phi? Sigala wena nje siphuthuma phi? Siyayazi lethi suka phi? Siyayazi ukuthi ngoba luthunya siphambi kwethu asigibele isitimela. Bese hlala phansi. Wosele phansi uphakamisa isandla uthi sala msawusela ungakhuluma lutho mawusula kule sitimela. Siqaqoba mlo. Siqaqoba mlo. Wena umqondo sinikezwe ubani ukuthi sekukhona sesingakushintsha nesingakwenza kuleli bandla. Hayi bafethu sifundile uthi ushemba sifundiseni abantwana bethu masifika la kodwa sibafundisele ukuthi abajikiswe. Okufundisela khona ukuthi ungacabanga ingane zokuthi mabe sifundisa noba kuthiwa ingane ayifunde sifundisa ukuthi ufuna sijike zibe ngabelungu lutho. Ngenxa ukuthi sasivele sithunjiwe abezizwe siye sifunde ulimi lwabo sifunde wenza kwabo ngoba ngeke kusaba kuhle mabehamba beshiya singayifundanga lento abayenzayo. Asifundele iqala ngaphambi kokuthiwa abahamba. Manje khona inkinga khona ethi mase kufundiwe umuntu acabanga ukuthi ongafundile akalutho. Umuntu ongafundile ufundisekile ungaphezulu kwakho ngomqondo. Lento esiyona namhlanje bayakhalisa isosho nobe inkosi elalifundile lilizimbi lazo konke emhlabeni. Kodwa kwathi uma selifika lapho kuthakameni libuka ingidi libuka nje libuka ngamehlo. Lifuna likaze lifikela izinyembezi noma ngabe kusiphi isigaba noma ngabe kubuphi ubuhlungu alikaze lifikela izinyembezi. Kodwa ngathi malingena ngamasango asephakameni ebona lento enhle kangaka base lifikela izinyembezi lakhala. Kanti sikuphi bantwana benkosi? Hayi asinganeni hlobo zasezulwini nabenkosi. Silandele unyezi ngeqiniso. Bese silalela izwi layo. Silalele futhi silesabe. Singabi odivasi, sethuke. Angazi ngosami ngoba
Kwenzeka kimi ngedwa mina ngeke ngithuke. Mhlawumbe ngethusa ukuthi ngangizala insizwa engangithi ngaleso sikhathi iwohlanga. Okwakuthi masilima lapha emasimini. Singekho isikhathi sokuthi kuthiwa siyodlala ibhola. Kuthiwa uKhisimusi. Wengelo niNazaretha baba. uNazaretha afike nami lapho kithi. Kodwa wathi makuKhisimusi. Masikhuluma ukudla uKhisimusi. Athi yini ngale uKhisimusi? Athi sibophele inkabi siyolima. Ngikhumbula esegcina 1998 esezohamba emhlabeni. Mangifikile ekhaya uKhisimusi ngomhla ka-26 elele lapha eGulu uyangibiza uthi ngashiya indima lapha emasimini ensimini ethile ngingaphelanga angisize mfana mobophele inkomo zekho ngase ngiphendula ngathi ngizali ngoba besithi umzali baba singashithi baba ngathi mangibuza ngithi ngizali kungani uthi singasho bonke abantu bethu baba uthi wena singasho njalo uthi ufunda incwadi kaMathewu 23. Ithi kwelinye ivesi lencwadi ningabizani lapha ngokuthi ngoba munye baba unyazizo. Nansi into engikwenza ukuyikhohlisa. Ngoba sithi masihloniphana hawu baba. Bese uye lento imnikeza inhliziyo yethu kusho ukuthi mkhulu. Angeke ube mkhulu ngaphezu kwenyazi. Lutho. Hey, mfundisi. Baba ngoba umhla ka-26 kusoKhisimusi wavela waphenduka bheka odongeni. Wathi hayi kwaze kwangalo ukugqoka. Angitshelanga umuntu ngaphuma ngabiza igenge sahamba sayolanda inkomo sahamba sayobophela sayolima. Ngikhuluma ngento bafethu lesizwa kwakuthi angikhulumi ngake kodwa ngikhuluma ngokwethuka ukuthi ake sethuke singabe odivas ubaba mayikhuluma inyazi lezulu asethuke. Inkinga sokaba khona ubuchwepheshe njengoba ngikhuluma nje ngizawutoliba Nkosi yami. Ngiyacala ukuthi ningangitoleki kabi. Inhloso yami ukuthi sisenkonzweni. Ngifisa ukuthi siye kuba bashayeli. Nami ngikhuluma nami, hayi ngikhuluma nami phela nami ngikhuluma nami uqobo. Ukuthi umntala kamji wakho khuluma. Phenduka phela landelonyasi. Ngoba into yenza ngathi asiphendukile imisebenzi. Ngoba into yenza ngathi asiphendukile imisebenzi. Hayi ukuthi imisebenzi nokwenza kwethu nokukhuluma kwethu. Ithi incwadi ngisezikuyifunda. Isikhathi asekho. Ithi yonke into maniyenza yenzeni ngokuthobeka. Kungabi khona umuntu ofuna ukwaphezulu komunye. Kodwa mawuyenza leyo nto shaya sengathi bahla abanye abantu kunawe. Into yakho izohamba kahle. Njengoba sinje abantwana beNkosi sihlangane sinje. Sihlanganiswe unyazi. Awukho umncele phela. Khona onomncele nje basina. Uthi mina ngwasekuthini. Mina ukhona la. Kodwa sonke njengoba sila singabantwana bakabani? Finish. Gcina lapho. Inkondo yakho ugcina lapho nje ukuthi mawubona umuntu oyiNazaretha ubona umfowenu. Amen. Shoba sizulile. Kwathi kufunda isikhulisa kuvuleka amakhabethi. Kodwa akufikanga kimi ukuthi mhlambe ngikhuluma ngomsebenzi kaShawuli. Ngoba siyasho sithi umsebenzi ezoshamba azikhombisa ngayo ukuthi uNkulunkulu ukuthi inkinga enkulu manje thina senzani ejabulisa uNkulunkulu. Kukhona into ukhiye esesiyithathe njengeyethengu. Ngoba yabhalwa eBhayibhelini into endala nje ulimi oludala. Okwakumthetho kaNkulunkulu. Inkinga lento kodwa iyisicapha sasezulwini. Ithi mina thanda umakhelwane wakho
thanda umakhelwane wakho. Umakhelwane akukhulunywa ngeNazaretha, umakhelwane akalona iNazaretha. Ukuze ungene ezulwini thanda umakhelwane wakho. Angikhulumi ngeNazaretha ukuthi uzothi mawuthi awufuni iNazaretha. Awuqondile ukuthi awumfuni ushambe mosho njalo. Uqondile ukuthi awumfuni ushambe. Mangalifuni yini nimbangani ngoba lapha ekhaya kunomthetho. Kanti nimbangani ngoba phela lapha khona umthetho uhlobo izinto mayibona. Khona ini la? Umthetho. Yini boyisi bangani? Ushilo baba izolo angazi noma kwenzekile noma kwenzekile noma kuzokwenzeka yini besikho nasonke bathi ake siyokhuluma emathempelini badoda siyokhuluma ngomthetho ashona izwi kanjalo ashona ngani siyokhuluma ngomthetho siyovuselela imithetho kubantu ngoba into ebuhlungu into esesinayo sifuna abantu babe baningi bese ngithi abantu bami awusabatshela abantu umthetho ngoba ufuna babe baningi bagcwale lapha ethempelini yini ozoyenza ngisafuna ukusho awusekho umthetho angikhuluma le ndaba ngigcine bafowethu yomthetho enye insizwa lapho eMlazi asashumayela etimeleni lapha kwaMashu sahlala kwaMashu yafika kuleli bandla kwelila amathempeli angikhulumi ngento ephesheya kwelwandle ngikhuluma ngento la eSouth Africa la eThekwini eMlazi mayibona Nkosi angisho ngoba sengihlala ngakhona yafika lesizwa isifumele inemoto zayo inemali zayo ayinankinga hawo ngokuyibona ifuthumelele isizwa ayisekebona lithi hayi umuntu ongasiphatha nangu hey uNkulunkulu akabhekiso kwabantu uNkulunkulu akabhekiso kwabantu hayi sibona ukuthi ngoba sinayo umshumayeli angasiphatha lo abe ngushumayeli hayi kwakuhle akazilupho lomuntu ukuthi yini umuntu okufuneka abatshele wona labantu edontshini uphethe abantu phela zafinyela izinsuku zabo bayahamba emhlabeni uyafika umunye lapho kuthiwa wena ukwenzanga lokho hayi angikwazi lokho awukwazi cha umshumela wakutshelana ngena cha akazangitshela hawu mana la kufika umunye baze babe ngwawa mayibona Nkosi hayi kwathiwa laba abantu sebebaningi manje ake kulandwe lo mshumayeli akazochaza ngalaba bantu ikhona indaba ilapha esiyakhona Nazaretha bafowethu ikhona indaba iya ekuphi walalo lo mshumayeli mayelanda lo mshumayeli hawusehambile umshumayeli sibanga ngingose sibona sihambile umshumayeli mhlawumbe bomndeni wakho bakhona nje usihambile umshumayeli sibanibani ubeganiwe lamakhosikazi awu4 wasekunuka lankosikazi omncane kwathiwa uye ombulele ngoba efuna ifa ngoba thina abantu sigijimela feni ngenhlanhla enkulu wafika lo mzane kwelinsizwa wathi phuphuma ekhaya uyabatshela hayi bangamhluphi masibani kangibulalanga kodwa mina ngilandiwe ngilandwa abantu ebengibasontisa ethempelini ngingabatshela umthetho ngibafike benqwaba lapha ya kwathiwa balinde mina ngoba bazange bawuthola umthetho uyacabanga lo ndaba hoy yini ufanele kuphi ufanele impela kini ufanele ngoba nabazali bakho bashiye wena ukuthi ubabhekele umuzi kodwa la
unyazo lifanele nenkosi lana lapha unyazo lifanele hayi angaze ngamehlo wethu kodwa ngifisa ukuthi ngesibuye sijole amen ngesikhumbule ukuthi konje le ndawo esikuyo izibe nje namhlanje ubuyile ubhombela ungumnikazi welibandla malengosi usenza nakho sekuvele usenza lo munye mama sisempuza sasisempuza uthi lo mama bangamashesha ngena uthi ubhombela wayabafundisa umthandazo ethi mina nothi mangithandaza nithi uNkulunkulu kaSibanibani anothi namanthandaza nithi uNkulunkulu kaSibanibani uthi lo mama kwathi makebe uthi ngomshintsha ibhantshi wayehlele ekhaya wayesathumela abantwana bakhe bayemzwa wasebuhleni uthi wayesathi kubantu bami ngongisiza ningazise ukuthi igama limenyezwe lapha yiliphi ngoba ngiyalazi igama akathi ubhombela uma sekubizwe lelo gama esiqini sesihlanu kuyobe sekuyimina-ke ngoba sengibuyile sengibuyihlanu uthi lo mama wathi ma sekudumile izulu laduma ngazela wawenzenjani wawubhadazela thina sibangabe nawo amabatha mabenkosi angize indawo ngoba angizange ngibe nalo ibatha angizange ngibe ngihlupheka ngifuna ngiyayibanga insizwa kaMagwaza lalela khona uNkulunkulu uzikhumbule ngoba yakasibhonsa ngendlebe yathi lesi simo thina sisibonanga bona bake basibona yasihlalisa phansi Ekosini uthingo saze sathenga imoto simbelebele lapha ngoba sasithenga phansi kwemfundisa sekwathi manini la inganyakazi wakwavala wathatha khona umuntu ozokhulekela usizi wakhe asikhulekela intoto ngoNkulunkulu sicela sikhumbule ozosinika khona sikubone ukuthi kuyikho yini usembe mayesehlele ehlalweni awutshela umuntu kuvuma kuwe kuvuma kuwe asingabazanga mabengosi hey uyabakhala amacebo ushembe wezizwe wentombi webumama uyabakhala amacebo phezu kwamacebo ihlakaniphi zasezweni abasesebenzisa iyinga nje zihlaze yonke into ekhandwe wobhaso ukufunda kuba abantu abaningi bahambile nje amaphepha ukufunda ukuthi bantu bakhohle ukubheka ukuthi ithini imfundiso lapha ekhaya angazi kodwa ngalelo suku angazi noma ukhona kwazi ngoba khona insizwa sesivayizelana nazo ukuthi hayi insizwa lithi ukuthi sekunjalo aseyimemezana ngenyini noma nayo ngibheka ngithola khona ngithola sengilele sengilala uNkulunkulu wahlela nomezelo ngikhumbula umzuzwana nje bantwana benkosi angikhulumi indaba umzuzwana nje sesisuka lapha uyabuka ngamahlenqondo sesisuka lapha esasibambele khona umhlangano omfishane hayi inkosi ngenhlahla phambi kwami mangethe wayekhona sesiphila lapha etendeni sengabili insizwa igathiwe ngapha yeyibhama hayibonga inkosi ithi unkosi uDubo lapha esihlabeni khona futhi akubizwe kansizwe ugathwa amaphoyisa yabiza lesizwe nasifike izendlala inhlaka zonke yathi la kukhona amakhosi aleli bandla kukhona abafundisi aleli bandla kukhona uhlaka olubhekelela izinto ezithinta leli bandla kukhona uhlaka
lana olibhekele leli manje njengamanje lezi inhlanga olibizwa ngolimi lwasemhlabeni kuthiwa yikomiti. Amilibhasopo kodwa lokho nangazi umsebenzi kaNkulunkulu. Kuthiwa yikomiti. Uthi nomzana yindlala la yonke into iphethe. Ngoba lezi inhlaka uzibone nje kukhona nasezikuphethe ukuze ngabe khona inkinga yindlala into iphethe la yasho ngizwa ngendaba nobongozi. Yathi wonke umuntu uyova lapha stage. Uthi lo muntu kukhona amakhosi la khona abafundisi la khona yonke into wathi wonke umuntu uyova lapha stage. Wathi asambe ndoda esendoda nemkhuba ngesibhamu. Anganisasi khona nobongozi. Ingakho kadikizanga ngamngazi lutho. Mubu umuntu ogasha iqhubhe engazi ukuthi kuyaphi kiwa khona. Ay saphuma ngamakhosi silandela abantu sasamba losenqambile njengoba silapha kuleli mthimba. Sasehlukanisiwe thina kwathiwa siye ngale phezulu. Lasafika sangaba khona ndoda. Sahamba ngathina. Kwaze zithwele kuyohlala. Kuzobona nobongozi. Kanti usemndeni. Uyabona? Hey uqili noma Nazareth. Bephepha uqili bani? Engisiza ngesabatha ngiyayibuza. Ithiwa awusho ngiyaxolisa ngokumfundisi. Manje iagenda noma uhlelo kuthiwa yini uhlelo isilungu iprogram ya lomcimbi iphakathi isenziwa ehhovisi ngayo leshuka lomuntu omkhulu ya bathi mina mhlaba yayibizwa impela ngoba ngazi ukuthi ufuna ukuyoqala into sesinayo nami ngathi into ezosho ukuthi kwenzekani. Kwafika inkosi yamakade iphethe envelope enkulu engaka ithi iphethe iprogram kanti iphethe iprogram endawo. Ngiyamhlelela nje ukuthi hey yazini ukuthi sihluleke mayibongozi. Ngabe zitha wafika umfundisi wezinanga sidikadika sikhuluma naye inkosi yomgadi. Ngeke ndaba zitha kukhona kanti sesizwile sifika la ukuthi hayi kukhona umuntu ophethe into yena ozohlakazisa inhlaka. Siyabuzana lo muntu ngoba siyamazi thina. Hawu kithi mina ngizomthini. Uyabona lolu hlelo ofika manje ngibonile inkosi yamakade yayinamba 9 lapho mangabhesi sihlelo kuthi uzonokeza kahle umkhonto ngiyasi ngizokhuluma lento ngobongozi ngathi mina sekonakala asithinta indaba ezithi siyatshela ukuthi hayikhona ngeke umkhulu umleleza kahle ebelapha emakhandleni amazwi amala. Ngakho-ke hayi umuntu ufuna amukele kahle inkosi yesizwe khona umongameli la khona amakhosi la khona yonke ihlobo yomuntu abe inkosi yesizwe. Ngathinta nayo inkosi ephambili awudlulisele indaba ezithi lenkulumo uzazi abantu sathi sayazi ngoba lenkani mhlawumbe goloze ngipela goloze ulo nje kodwa qaphela khuluma into efanele endaweni efanele ngesikhathi esifanele. Sathi masiphula lokhu sikwenza siyahamba basekhona abancane sibheke kuphi stage ngizoyenza ukuthi kanjani sathi lapha kumuntu uphethe uhlelo sofike simtshele sithi uhlelo lubhedile ngakho okufuna kwenzeke nakho Isho kanjalo bandaba zethu kuphali nje nizobona ngabasilazi lokho sahamba masifika lapha saqonda ngqondo ukuthi niyazi yebo saqonda ngqondo somandile ngiyamazi enenkani yansizwe
Ngiyankala ngiyazizwa. Masifika lapha ngifike ngikhuluma naye. Kodwa wathike. Ngifuna ukwenza ukuthi besilingane lesikhathi. Ngoba ngifundisa inhlonipho. Konakele lapha la. Ihlelo leli alihambile kahle. Angeke kwenzeke kanje. Sicela kwenzeke kanje ngoba nesithunzi. Akusho njalo. Lesi izo ngihamba naye ubuyasho satayela la. Uma ungakwenzi lokho sokuphutha umbhobho. Yathi mama ungakwenzi lokho sokuphutha umbhobho. Wangaze nyathelo onyawo lathi mana sezimile. Asigade thina ukuthi uyakwenza lokho. Isekhona bangani. Ngimtshela ukuthi ushembu uyalwelwa. Inkolo nobungcwele buyalwelwa. Amen. Uyafa futhi. Usalibungcwele. Wabheka mina bekunyazi. Hawu. Sathi masibona walishintsha ngempela uhlelo. Kwathi manje umphathi ohlele ememeza iqhathi. Ngangihleli manzonzana esitulweni ngangihlele ukuthi sasimhlophe. Ngangihleli manzonzana ngingahleli phansi. Ngicathi ukuthi uyakwenza yini lokho. Wanethu wakwenza nje mase ngihlala ngakhululeka ngaphansi phansi. Hayi laqhumi laqhumisa. Lena zuna lathuma. Uthela mama ngathi batabami. Ngitshelani ukuthi weni basabalisa ngogama elikhulu waliswa ngalo langa waligcina. Wathi kuphelele iyona ndaba esatshelwa yona ukuthi asagcina ngalelo langa ubhombela khona phakathi kwethu mayibonga Nkosi. Ufunani wena? Manga yena ubhombela sifunani la? Manga yena ubhombela sifunani la? Sizokwenzani la? Sizela ngoba sizobhombela. Ngicela ngena Nkosi. Sicela basibe nothando. Ngoba sisamphathi kahle. Ubona singathandani sodwa. Izintambo zethu sonke zikhomoshana. Ngesikhathi kushembe kukhona okhalayo ekhalisa yomunye wethu. Kufika kanje awucabange nawe zixhume kuwe lezi zintambo. Manje ngicela ukuthi bafethu sisibe nenhlanhla. Uthi uNkulunkulu mayewela amabele akhe saba ngamabele thina sangabona amakhoba. Asibe sesithandana sibhekene yazini. Amen. Malawo mazwi abantwana beNkosi yaxolisa kungaze konke isikhathi lesifanele. Ngixolise ehlalweni sasezulwini nasemakhosini kubo bonke abangene bonyazi lana lokhona ngokhuluma ngabe uNkulunkulu ngithithelele. Inkosi yabusisa emizini. Izulu lithiwa sizozala inkonzo ngomhlaba wesika-7 oyisihloko sesihlabelelo kulo mshumane umakho. Amen. Inkosi yabusisa uphamo kabanjani. Zilithithi